Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to Umkosinophile. Ngiyabonga kakhulu for coming. Thank you so much. Ukuthi uze ungakhohlwa ukuthi subscribe, like i-video, share. Lokho kubalekile you guys. Kakhulukazi ngicela like ama videos as we are watching them nokuthi sibuke ama ads mangabe ayaqhamuka ke during the video. So guys, lapha sisaloku sisedabeni kaMamuzanele Mbokazi kunodaba lapha olokulukhulunyiwe ngendaba yasokhosini. Bacela imkhuleko lapha sizwile you guys allegedly ukuthi kuthiwe bacela imkhuleko ngoba ngathi ukukhula umoya lo khona you guys mangabe ukhona lo moya bacela imthandazo uzokwazi ukuthi uxoshwe you guys mangabe ngokaNkulunkulu hayi ke akuncenge ngoNkulunkulu acela ukuthi inkosi yami kwanele into ekanjalo bekhala ngokuthi bangcwaba njalo ngonyaka. So ke emveni kwaloko ngiyenzile futhi video mangabe uyakhumbula kahle mangabe akayibuka ngahamba uyibuka khona la kuma videos ami ikhona manje ke ngibona lapha kunesidaba futhi lapha lubhaliwe ukuthi ubaba uNkambule uchithe ukuthakatha kokazanile lapha ku Khosi FM basibhale lapha ka Isole Zwe. Okay, ukuthi ubaba uNkambule uyayichitha le ukuthakatha kaMamuzanele okhosini. So umyeni kaMamuzanele Mbokazi Nkambule uBishop Mpendulo Nkambile ukhuze abasabalalisa ukuthi umkakhe uthakathwe emsakazweni uKhosi FM okuholele ekutheni ashone. Lokhu kusho enkozweni isikhumbuzo sikazanele ebisetendeni le GNF Ministries ngase Durban Station ngolwesine. Abantu ke abayeke lento yokuthi uzanele uthakathwe emsakazweni uKhosi FM lapho ade sakaza khona. Ubephathene kahle ke nabo bonke abakulo msakazo kodwa uhlaselo umdlavuza okuyiwona othathe impilo yakhe. Nokubuyela emsakazweni uKhosi FM ubengayiswa ukuthi ufuna imali kodwa ubekuthanda ukuba phambi kombhobho. Iphupho lakhe lokuthi abuyele emsakazweni ngiyabonga kakhulu uhambe eselifezekile. Ngiphinde ngibonga usibonga ingcobo ongumphathi weKhosi FM ukuthi enze leli phupho lifezeke kushoke lapha nake ubaba uNkambule. So kuvuke umunyu ke wakhihla isililo uNkambule uma icabanga ukuphilisana kamnandi noZanele nezingane zakhe athi azikaze zikhombise ungamhloniphi nje nangelilodwa ke ilanga. So yeah man, you guys kuthiwa ke ngo-2021 ngishonele inqwaba yamalungu omndeni wami ngenxa ye-COVID-19 kwashona umama omalume abafowethu ngesikhathi esifishane. UZanele ubeyiyona yonke into kumina njengoba ke ephenduke umama umngane udadewethu njengoba kunguyena ebengimkhalela kuma kunzima. Namhlanje ngizobuhlungu obukhulu ukuthi sengishiwe ke uyena. Bengithi angizokhuluma kodwa ngikhumbula amagama awasho kimina engitshela ukuthi ngizokhuluma futhi ngicule enkonzweni yomngcwabo wakhe. Kusho lapha nobaba uNkambule you guys. So udadewabo kaZanele lapha uKhithi Mbokazi iZulu uthe kona ngesikhathi kushona umama wabo ohambe ngomdlavuza naye eminyakeni edlule wakhuleka ukuthi kungaphinde kushona umuntu kubo ngalendlela. Kubuhlungu ukuthi naye usehambe ngalendlela efanayo. Into ebengihlala njalo ngikhulekele ukuthi ingaphinde yenzeke ekhaya kodwa naku sekusiphindile futhi. Kusho lapha udadewabo kaMamuzanele uthi ngidiniwe kabi lento ngicela ngisho nozosiduduza angalokothi esivulela izwi elithi inkosi edinga itholelayo. Hawu engaze izolidinga kuthina sivele sibancane kanje bebaningi abasenqwaba emakubo. Noma kunjalo kodwa siyabonga indlela eniseke ngayo ke kusuka udadewabo eqala ukugula abantu bebengena bephuma bezosibheka. So ke kuthiwa ke ngiseshonile udadewethu lapha nabantu balokhu bekhombise uthando njalo siyabonga kakhulu ngenisenzele khona kusho lapha ke udadewabo kaMamuzanele Mbokazi ke uKhithi ke uthe uyabonga nangendlela abebethandana ngayo nombishop njengoba ke bebambisene kwaze kwaba sekugcineni. Ikhumbula uZanele ezokwethula umbishop kumina ngasho uvalo ngibona lolu nqwazi lensiza ngaze ngathi ninezibindi weZanele iphinde le ndoda ibe umbishop futhi bakithi indodakazi kaZanele uyolanda ibonge ukwesekwa kumndeni kusuka unine eqala ukugula ezinyangeni ezintathu ezedlule kuze kube yinamhlanje. So umama ke unesibindi ubenesibindi esenza izinto zenzeke. Nami nginaso isibindi sikama ngizoqhubeka lapho egcine khona noma kungeke kufike ezingene lakhe silimele kakhulu ke ngokuhamba kwakhe ngoba impilo yethu ngeke isafana nesikhathi sekhona kodwa izoqhubekela phambili. So ke nje lapha indodakazi kaZanele uNonjabulo ithe bayajabula ukuthi banoyise ngombishop uNkambule kanti nodadewabo kanina uKhithi usekhona. Kule nkonzo bokugcwele kunyinyitheka kuphumene
nesinedolo. Abaculi bokholo baphinde babhonga emswaneni ngokuthi banikele ngenkomo bephelekezela ngayo ke uMama Zanele. So kule nkonzo bekugcwele inqwaba yosaziwayo nabaculi abaduduze ngomculo. Phakathi kwabo singabala ku-Ayanda Ntanzi, uDume Mkokstad, uAndile Kamajola, uTira Handlela, uThobekile, uSipho Makhabane, ihasha limhlophe nonkasikazi walo uMama Ebony Ngoma, uNomangoma, usomabhizinisi uThemba Njilo, amabishop nabafundisi bamabandla ehlukene, uLindelane Mkhize, uDudu Lady D Khosi, Sibonge Ingcobo Okhozi FM, uZimdola Biyela, uTimothy Miyeni, uZulu Pavarotti nabanye abaningi. Inkonzo yomngcwabo kaZanele ke izoba se-ICC eThekwini ngokugqibele bese ifihle emathuneni aseMariannhill ngasePine Town. So ke lapha naludaba lukaMama uZanele Mbokazi ukuthi ubaba uyakhuza lapha uthi bonke abantu umama uthakathwe okhosini bangakusho lokho ngoba ushaya isifo somdlavuza. Sake sashaya futhi ke elinye ilunga lomndeni sesiphinde sashaya uMama uZanele. So leyo ukuthi uthakathwe okhosini uyakhuza ubaba bafowethu ke kulapha nabaphinde bathi uzohlonishwa ke ngomngcwabo osesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe umsunguli wama-Crown Gospel Awards uZanele Mbokazi Nkambule oshone ngomsombuluko ke engemva kokuhlasela kwomdlavuza. uZanele uzongcwatshwa ngomgqibelo ngemuva kwenkonzo ezoba seDurban ICC ukusuka ngo-9 ekuseni. Siyezwa ke bafowethu uyakhuza ubaba uthi ayikho leyo nto asiyekeni elokhu sithi okhozini. Hayi kunjalo bafowethu, angazi ke ishuvo la kwa comment section sixoxe khona ngokuningi. Sizobuya sibonane kwenye landela ingazi ngaphawula bafowethu. Uyakhuza baba uthi no ningaze nasho kanjalo. Thank you so much for watching.